Kodwa nhliziyo yami ungidayiselani? Kulabantu abangenathando ufunani? Sebekudlale kangaka ubona ukubathanda uyeke ingane. Sebekulimazile bona nhliziyo bakuphulile manje ukuthi sihamba awuvumi leni. Kodwa ngempela nhliziyo yami ungidayiselani? Kulabantu abangakuthandi kungani ubambelela? Sebekuzwisa ubuhlungu obungaka kungani ungafuni ukudedela? Sengikhale kangaka wena kungani usakhetha ukuhlala? Sebesinika izathu ezanele ukuthi sikhole ukuthi uthando lwethu alubafanele. Kungani usabanika ithuba? Nhliziyo yami yazi uyangikhuba. Kufika abanothando lweqiniso izolo abaziba. Kulokhu kufika abanothando lwamanga selokhu bakhona ngiyakutshela bayangikhuba uthi nginehaba. Avune nkani nkumbu uyongikholwa nini ukuthi abasoze bashintsha lapha. Ukuthi ubaxolele bengaxolisile angeke bayiyeke leyabo imikhuba. Umuntu onenkinga la ngempela wena nhliziyo yami. Ngiyazibuza ukuthi kulabantu abangenathando ufunani. Kulobuhlungu osifaka kubona njengoba ungakhuzeki siyokhishwa ubani. Lamanxeba othando osidalela wona ayothungwa ngani? Ngempela nhliziyo yami ungidayiselani? Akuvumi ngithule.